Alright bafowethu ngiyabingelela igama lami uSiphiwe Ntombela bengicela nje uqale ungena kuleli khasi cofoza subscribe button ukuze uzokuthola bafowethu okwenzakala kuleli khasi. Leli khasi bafowethu liyasiza kakhulu bafowethu inkinga nabantu abasuke bebhekene nazo baxazulula inkinga nokunye bafowethu abantu abasuke bebhekene nazo okusuke kuyizinkinga ke bafowethu ngoba la ekhaya nje kudilwa neproblem. Uma ingeke problem nathi asikho, so we need a problem ukuze sikwazi ukuthi ke iproblem silungise. So bafethu wona nje umsebenzi wethu esiwenzayo, subscribe bafethu akumoshi idatha, cela ufake ulike, ufake ucomment, ufake ushare. So bafethu izona izinto bafethu ekwazi ukuthi ke sibone ukuthi ke mhlambe usingaqhubeka kanjani noma kwenzeka kanjani noma nithakaselile yini mhlambe umsebenzi kade siwenza ngoba ke comment bafethu khona ukusiza kakhulu ezintweni zonke bafethu. So siyacela kakhulu bafethu uthini comment ukuze sizobona ukuthi mhlambe ke udaba mhlambe maliphelile noma mhlambe aliphelanga kona mhlambe kumele singakwazi siqhubeke singaqhubeka ngayiphi indlela ukuze sikwazi ukuthi ke mhlambe nawe ekhaya ube umuntu ke othokozayo ngoba kuyenze ukuthi mhlambe sisebenze udaba kanti awuculisekanga noma uculiseki wena lapha ekhaya mhlambe ngendlela esilungise ngakhona. So siyacela nje kakhulu ukuthi uqinisekise ukuthi ke wenza lezo zinto lezo esicelayo kulona bafethu kuleyona le video lena sifakayo. So njengamanje bafethu ungakhohlwa nangelodi ilanga ukudownload i-app yakwa EasyBet. App yakwa EasyBet bafethu uzenzele imali uhlele ekhaya ngaphandle kokuthi nje usukume uhambe uyosebenza 8 to 10 noma 10 to 9 mhlambe ke emsebenzini. So ungazenzela nje imali uhlele ekhaya, download nje i-app bejele ibhola udlala ama game. I-link ngizoyifaka la ngezansi kuma comments. First comment uzoyibona i-link ufollow lonto usebenzisa promo code ethi ZOSO ZOSO. Ngalapho ke uzobusuyibeke nje mathuba ena right ukuthi mfethu ungaqhubeka nje uzenzele imali even inshwathi uyasebenza ungazenzela nje mfethu imali noma mhlawumbe usebenza ungazenzela imali. So njengamanje kunodaba la isolungisa likanangu sisi so ke sizo bafethu mina ke usengichazela udaba ivideo ke bafethu leyo eyavalwayo eyenza ukuthi savalwe ichannel iyona bafethu lena nosisi emsizile ukuthi akwazi futhi asibhalele. So ubona mhlawumbe ukuthi ngeke nibekwazi ukuthi besivalele bephinde futhi besivalele mhlawumbe sobona lapho ukuthi mhlawumbe ngeke bekwazi besivalele uma sithinta udaba olucishe lifane naloliya ngoba ilapho khona okuvele khona kakhulu bafethu ukuthi ke osisi bethu emakhaya bahlukumezekile noma bahlukumezekile mhlambe ngokufunwa ucansi mhlambe noma ukufunakala befunele inkani mhlambe ngabe umndeni ngabe yini. So nosisi istory esicishe sifana naleso. So bafethu nani bafethu siyanicela ukuthi ingane ungahlala ekhaya kukhona isimo esibheda usibona ukuthi mhlambe siyabheda ubaba wakho ethela ngenye indlela noma mhlambe stepfather sakho noma mhlambe umjitha noma mhlambe mhlambe ufunele enkani. So siyacela kakhulu bafethu ukuze izophela lento ye rape eNingizimu Afrika. So njengamanje siswami sawubona siswami njani? Yebo butami ngiyaphila njani? Siyaphila sisi ubani wakwabani ya emihle lona okadlami ngesibongo sibakhulu yeah. So udaba lakho lumi kanjani namhlanje ngicela uchazele umuntu ongakaze alize udaba lakho ngoba mina vele sisike sachazelana. Yo butami inkinga yami la enginayo ekhaya ngihlala noma wami uma ongizalayo bese kuba ne-stepfather sami. I-stepfather sami sinengane elingana nami afika nayo wafika sihlala khona lapha ekhaya. Manje inkinga enginayo ubhuti wami lo ingane stepfather wami uyangishela manje angazi kenziwa kanjani le nto because mina ngiyibonela ubhuti kuyena uyangishela lokho ngimtshela ukuthi sasikwazi ukuyenza lento siwobhuti mina nawe and mangitshela uma wami ngaleyo nto akayikholwa uyamthemba uthi ulungile yena ngeke azayenze leyo nto uthemba yena over mina futhi mina ngavele ngiqamba amanga nje. So ngifuna ukuthola abazali bakho baphi mhlawumbe nabanye mhlawumbe babo wakho nje especially abo makasekho emhlabeni. Oh yeah umuzi lona okabani wathe ngoba umuzi kamama wathe ngomama base behlukene nobaba wakho nomakho noma bevele bebambana babesa right besa right ukuthi phela ubaba washona uma esamncane wamuva on yabo. Yeah wamuva on yeah. So manje ke umfethu lo bafika kanjani ekhaya kini bafika kanjani ekhaya kini wena uunderstand kanjani ukuthi njengamanje uma nange sengilethele ubaba kanjani
Yeah, kona kwaba nzima. But babejola uba stepfather lesa sihlala babehlala khona. Ukuthi bamuva kanjani ini? Yeah. Angazi nami. Kodwa sasi right. Sasumndini nje kumnandi kodwa ke ikhambeni wesikhathi ke yashintsha indaba. Wangabe umbuzi nomama. Ngambuza ukuthi why bezohlala la. Why bengahlala kade vele behlala khona. Wathi uma hayi uthanda ukuthi babe la eduze cause bacabanga ngisho ukushada. Ngifuna ukuthola la ukuthi mhlawumbe ukhona nakhiphile mhlawumbe na ubaba lo ohlala naye. Yakhipha ngalotho. Yeah. Kuyasiyahlala nje songumndini nje. So emakhaya bathini emakhaya bayazini ukuthi umakho uhlala nomunye umuntu. Angazi angiboni. Abajwayele ukuza la. Abavakashi ngekhaya la ithini esigodukayo. Indaba engafiki beze la bezekini. Angazi uma Nkosi yami. Thina kodwa esigodukayo siyabavakashela nje. So iziphi izinto mhlambe ezinye ezenziwe lo mfana lo kuwena mhlambe nje ongayibeka nje ukuthi hayi fethi izona nje mhlambe unokufika nje endlini yami eroomini lami. Ngine room lakhe nayo unelakhe unokufika nje eroomini lami. Ahlale nje alokho enza into engayiqondi. So nje ngingakho ngizela ekhaya ukuthi ningisize inkinga engibhekene nayo inkulu ngempela. Bokwamtshela nobaba uba uyena sukela manje kuyale sicela ukuthi usigcinele yona uthathe ifoni ushuthele action lowo ukuze sikwazi ukuthi sibe nento ephatheka ngoba ayikho into esingayenza askisi action ungekho ngoba mhlambe nawe umakho mhlawumbe awufuna ufakazi yabo but wangabukhipha akufuna ngabona. Awubuzile ukuthi buphi ufazi balokho yakhuluma into engayazi. Nini nje into yodwa. Ufuna la idla ngokuhlala endlini yakho, uhlala ngalo endlini yakho. Ngivakashele. Ungangithinti. Abekho abantu yesisumo. Sahlele engasondeli lana. Ngicela into yodwa. Yazi siyenzeke le yonto. Angekwazi umuntu. Ayikho into engizivele lana. Yazi lona thuba nje lethu leli ngoba behamba. Angibale nokubhuti wami wena. Sibuyela lapho futhi kunini kodwa sasikhuluma lokho. Ubhuti wami phela, ubhuti wami bazothi nje abazali bethu. Wafaka abazali abekho abazali mina nami. Bakhona abazali bangahlala nabo la. Sihlala nabo kodwa njengamanje sisobabili. Ngeke kuzenzeke ngingangithinti. Yesisumo. Bangakuhlelile nje futhi abangabe usondile nje kumina. Kodwa ngithi sakhuluma nje sizama ukucela. Ngeke kuzenzeke nje lokho. Ngiyacela. Ungasondeli. Mana amakhamera qhawe sebenza bahlala phezulu kodaba kwenze njani baba asibingelele igama lami ngusiphingo kaNtombela sisebenza kumabona kude njengowubona nje njengowucishela amakhamera mana ayikho sekhuluma phela mana angicabanga sixoxa kanjani sixoxa kalula kanjani nawe yabo khuluma baba khuluma so mana mfethu umuntu aqale mhlawumbe axolise mhlawumbe ukuthi vele etheleke na amakamera yabo but awustedele nje mfethu mhlawumbe noma umzuzu nje wodwa cishana amakamera madoda ayangizwa umuzi wami lo nje sizosho ukuthi hayi ngeke no amakamera mhlawumbe no mhlawumbe umuntu wenze lelo phutha ukuthi mhlawumbe angaceli yabo no yes akunankinga nokuthi ningene kodwa amakamera wasale ngaphandle man inkinga sikwazi ukushiya ikamera inkinga ngoba ngeke ngizosho ukuthi umuzi wami singavumelene yes imama hlala phansi ngizoyilungisa lento mina mana qhawe alright mhlawumbe umuntu ofetha kavele akhuluma iqiniso lokuthi mhlawumbe wayisizelayo yabo alright qhawe lami igama lami ngosiphingo kaNtombela la ekhaya asazi ngisho ukuthi besingazi ngisho ukuthi mhlawumbe nangelelanga mhlawumbe so esifike yabo siyaqala nje nqa ukunyathela kulamagceke kodwa ke ngeyinkinga njengoba thina sibhayelwa abantu umphakathi ukuthi mhlambe sikwazi ususiza yabo so njengamanje la ekhaya sibhalelwe usiswa la ekhaya yabo omncane yabo so uyena umuntu osibhalele yabo uthini so uyena umuntu osibhalele uyena umuntu njengoba usibona nje sila uyena umuntu osibhalele ake ngimbize baba ake ngimbize ngeke we akwesizo loludaba ukuthi nithini mhlawumbe la ekamereni ubhala mayelana nani uba uzozwa mhlawumbe mase sifika onango wasanganto masanyami
Siyabonga. Hawu. Uyabazi abantu? Siyabonga Thixo. Uyabazi abantu la? Baphethe namakhamera. Kwenzakalani? Mina ngifuna ukwazi kwenzakalani. Naba abantu bagcwele bazosishutha yini kwenze njani? Asikwazi ukuhlisa umsindo ngoba manje siyakhanyera bayasikhamera. Abantu babize yimi ma. Yini ubabizela ukuthini? So why ungashongo uma ubiza abantu la? Yeah. Why ungashongo uma ubiza abantu? So usise kunezathu baba kunezathu yabo. Nkosikazi wami kanjani? Oh. Yeah. Ubabizela ukuthini? Khuluma usunamalimi. Ngibanga umsindo emzini wami. Musaphela ukuthetha. Musanoma ngaphandle izoshaya umthetho. Alright, ngimlinde phela manje ngingawukwazi angithi yabo njengamanje ingane yasaba njengamanje yabo. Angithi yabo njengamanje. Iyasaba kodwa isabanga ukuyosibizela amakhamera. Oh yes, phela. Sibizelile amakhamera phela manje agcwele amakhamera emzini wethu. Mana why mama ungacabanga ukuthi ingane njengoba mhlawumbe isibizile mhlawumbe lento le mhlawumbe ingaphezulu yabo maye ngaphezulu kwayo bekumele iqale kuthina ebesigcina ngamakhamera mana alright ayikho ingane into embe yake yakutshela yona into eyenzakalayo ikhona into akangitshela yona wenza njani wathatha ziphi inyathelo ngalokho angithathanga lutho ngayitshela ukuthi uyikhulumela iphutha nje ngoba anganganayo iproof angangikhombisanga iproof yale nto ayisho yes ngifuna ukubona iproof mina ngifuna ukubona iproof yes so ufuna ukubona khona ngitshela kona but angimtshelanga ubaba ngoba angithathanga serious umntwana into ayisho ngangifuna aqale aveze iproof la isho so njengamanje uthi wena ke ongabalula ukuthi uchazele naliqhawe ngayo yonke into yabo kunezinto engazazi mina lekhaya ngizokhatheka nobaba ke ngoba phela manje lento bengiyibeke kumina ngoba ngithi ngifuna uqale ngithola iproof bese ngimtshela kahle ubaba sengiphethe neproof alright yes awumtshele alright wena akuzotshela unakhonjani iqhawe thina ake silinde nje sime kanje awumtshela ukuthi ingane yakutshela ukuthini wena wathatha mapha ama action ngalokho kwenzenjani baba undodakazi wangitshela ukuthi umfana lo wethu impela engathi ukhona la uloka afuna ukumenza kona engathi uyamshela manje umfana wami usimanga ushela wena umjikele uyamshela ushela wena uyamshela so ke baba angithatha ayikho lo nto isimoya baba angiyithathanga serious baba ngoba ubhuti nosisi lo kho ke nami baba kakhulu